Bafethu ngibingelele. Themba ukuthi siyaphila. Mina uMagate. Yazi kunento engithi angiyibuze bafethu, yazi yini le inkinga kangaka abantu abayisabayo ukuthandana nabantu abakhubazekile? Oh, mhlawumbe ngeke ngize ngisho ngithi abakhubazekile kakhulu. Ngizothi abakuma-wheelchairs. Ngoba yazi kunento engike ngayibuka la emafonini. Yabona khona isikhathi la uthi uyabuka izinto. Uyibuke wena as if awukho wheelchair. Uyibuke ngehlo lokungabi wheelchair, uyibuke nje uthi yazi ngiye ngahleka ngoba bengibuka the way le ntombazane ibe excited ngayo. Ukugona kumuntu ohleli wheelchair. Abanye angazi ukuthi yini, mina uyabona ukugona akunankinga kungi-affect ngalutho. Yabo, angibi nankinga. Ngagona mawuthanda. Lale mawuthanda. Leyo sisi lo uyagona abantu excited, yazi ade ngibuka injabulo ebekuyena. Lo mjidi uhamba ngemotorize. Bayangena kwi-department. Yazi ngase ngibuka mina ngelinye ihlo lokuthi if mase kuthiwa labantu bayathandana, ukudlala lokho kumnandi. Mhlawumbe futhi uma uthi uyaphusha kanje, laba abakwazi ukuphusha, uyithathele umuntu wakho nihambele ebeach lapha, agone uyiphushele wena uhambe. Yabo, kuningi nje ukudlala nje okuningi. Khona umfana futhi usenengane manje. Naye yena-ke ubuye ahambe ngemotorize, abuye ahambe ngey'nduku, yabo. Lento engangisho ukuthi yazi ukujima kwesinye isikhathi kuyalekelela ngoba uyabona uma ngimbuka ulokhile ey'nyaweni. Njengoba ngintshela ukuthi yabona uma ungajima, yabo njengoba ngivuka mina ngi-exercise ngivuke ngilule. Mhlawumbe uthi wena uvuka kanjalo, usuwenza ukuthi uvuka kanjalo, usukungena kwi-wheelchair. Yabo umzimba uzugcina usujwayele ukuthi umi kanje bese uyalokha. Bese lokhu umi kanjalo. Nalo mfana naye ngiyambuka ukuthi uyazi uthandana nale ngane, bayingane bobabili. Into engiyithandile, okay, bayile esikoleni, bagrade abobabili, sebenengane, bayasho intombazane sebena-3 years bethandana, bamnandi, kumnandi, kuyahlekwa. Yabo impilo iyaqhubeka. Bese ngiyayibuza ukuthi abantu bajabule, but kodwa imoto abanye futhi abajabule yabo impilo ikanjalo, iya ngokuthi nitreat-ana kanjani, nifundisana kanjani uthando lwenu. Umbuzo bese uthi kumina, yini pho abantu hlezi ngathi mawuhleli wheelchair engathi wenye into. Yini inkinga ukuthandana nomuntu ohleli wheelchair? Mhlawumbe uma sekuthiwa nje uyayibuza, okay, uzothi hayi ayikho inkinga, but akwazi ukuthandana nomuntu ohleli wheelchair. Or mhlawumbe hayi angazi. Angiyafisa sesiyixoxeni leyo. Nini comment nje nisho ukuthi nithini ngayo. Like and subscribe and comment.